bonke abakhona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngenza iphutha la. Khona leli komiti elenze lomcimbi ube khona. Amen bazalwane. IFincom sihlalo weFincom kanye nekomiti lakho lonke. General Treasurer wethu ningixolele ngoba bungeke bekhona lo mcimbi ningekho ni sixolisa kakhulu namakhansela akhona siyawabingelela asenzele umsebenzi siyabonga kakhulu ngiyocela ke ikhwaya nathi sonke sithathe iculo lethu u132 ngoba kuumusa ukuthi sibe la. Socela ikhwaya yethu nathi bandla lonke isilide ngeculo 132. Emagameni okuhlabelela 132.
Mdladla. Siyabonga kakhulu noma Mdladla siyanemukela ekhaya nabo bonke abakhona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Sengizothi qaphu nje ngoba nesikhathi sesihambile siphazamiswe izulu. Akuyona ke inkonzo yokudangala le bazalwane. Hallelujah. Akuyona inkonzo yokudangala. Abayokhuleka kameni.
Angithathala angibekelana angisusela angibekela bengiphelezela laba abayohlala phansi. Angithathala angibekela angisusela asihlalen phansi bazalwane. Ngidlule la ngithulwe khona ilanga selishonile. Ngifuna ukudlula nje la. Ngiyanibonga nonke bazalwane. Yazini kuumusa. Kuumusa wendodana yami. Awuthathi ichorus ngifuna ukuthi uma umthoko ethatha ichorus uthatha ichorus yasekhaya bese kuthi lo seduzane kwakho uthi sawubona mzalwane kodwa uyaphila yini. Kade kusila abantu besishalazela bazalwane. Ngimnikeza le nkundla khona sokhawula yakudedela ke nje. Hallelujah. Hallelujah. Baba wetu osezulwini sithemba. Wena twa kusakuba kakusa kuna paga eso. Dada Party!
sikwazi kuba kule nkonzo enkulu kangaka. Bengicela ke bazalwane ngingabe ngisalibazisa nje kodwa kumnandi phela. Makuthiwa umguqo ngoba costume esilele lapha. Uyazi uNkulunkulu wenzeni namhlanje? Wavele waxosha zonke izifo emzimbeni yabantu. Kwase kuthi izitha wayilalisa saze sahamba. Sothi masibuye futhi sofika le. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Nosathane vele wabona ukuthi manga sengisondele eduzane kwalomuntu hayi ngizovele ngibhubhe. Amen bazalwane. Ngicela sitholeke incwadi njalo weCOM sifundeleke ngoba wena umphathi ohlelo la wena okadumila estage manje ke ingakho ngithi ke asibhekeni ke bazalwane encwadini zethu ezingcwele uExodus chapter 14. Exodus chapter 14. Jabulile ukukubona mmeli wami bengithi awu akubona ungene. Exodus chapter 14 ekhasini 71. Sizofunda uverse 13 no verse 24. Siyabingelela bazalwane ubuholi bonke omsebenzi ngaphakathi ngokuyalela ke ubaba umongameli sicela ukuthatha incwadi ya Exodus 14 uverse 13 no verse 24 ngicela ukufunda bese beyitholile ukubhubha kwabaseGibhithe elwandle olubovu. Verse 13. uMose wathi kubantu ningesabi qinani libone ukusindisa kukaJehova akasikunezela khona namuhla ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla anisiyakubuye nibabone naphakade. Verse 24. Kwathi ngomlindo wokusa uJehova walunguza impi yamaGibhithe ensikeni yomlilo neyefu wayidunga impi yabaseGibhithe. uNkulunkulu abusise manje naphakade. Amen. Sicele ubaba umfundisi SQ Mahlase asikhulekele. Ngicela sibamba amehlo. uNkulunkulu olungileyo ngiyise uNkosini Jesu Kristu. Silapha uNkulunkulu emini yasekuseni yasemini. Simema wena ke uNkulunkulu olungileyo. Kuba ngazo zonke isikhathi ubheke ngakuthina. Nabanye badinga uNkulunkulu kwezinye indawo. Bahambele uNkulunkulu kodwa usungasikhohlwa thina. Akuwo wena ke uNkulunkulu okuzothi manje mangabe ikhuluma uNkulunkulu inceke yakho kube khulume wena uNkulunkulu ngombhobho thina silalele bese senza ukufanele. Siyacela ke uNkulunkulu ngamanje ngayosela uJesu Kristu. Amen. Siyabonga baba. Ngibheka ngale encwadini esiqale kuyona
yamaHebheru. Uma iBhayibheli ulibheka uhlaziya lencwadi yamaHebheru, umpostoli uPawuli uyayiclaim ukuthi uyena oyibhalile, kanti akekho kahle owabhala lencwadi yamaHebheru umoya oyingcwele kaNkulunkulu. Uma ubheka ke efundweni kodwa kule ncwadi bazalwane ngiyithandiswe yini, abakwazi ukubona amabhena la, abakwazi ubani ongasiphakamisela ukuze abanye babone, amanye bashiye lapha ngasemnyango usihlalo we-event. Bengacela nje ngingakashumayeli, ngizoshumayela kancane nje sihlalo we-event lawa alapha ya, kodwa sicela leli liphakame. Bakhumbuleni ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini, niqonda ukuphela nokuhamba kwabo. Cela sihlalo esiwo uphinde ume ngala ulibhekise ngala. Ngifuna ukukhuluma ngalento obufakazi. Amen bazalwane. Ababesihola indlela yonke njengoba nale linye nalibona, angazi sihlalo nikwazile ukubakhombisa kusuka emuva. Leli lizwi engilifundayo lokuqala angingazoshumayela ngalo, ababesihola sonke sinabazali bazalwana ngithi, sinomkhulu sonke ngithi, kodwa omkhulu bethu nabaholi baleli bandla, ingakho ngithi bakhumbuleni ababenihola babekhuluma izwi likaNkulunkulu laba esibabonayo namhlanje. uJesu Kristu uyena izolo nanamuhla naphakade. Ingakho ke ngifunda lencwadi, ngifuna ukunikhombisa nje iyona le abanikhombisa ababesihola ke la. Ngixoliseke kulabo abazalwa basebethi abazalwanga. Hallelujah. Abazalwa basebethi abazalwanga, ngoba lesi structure laba bathi abazalwanga sisekho kubona. Istructure somkhulu asisekho. Kwakuzoba ngcono ukuthi laba bathi abazalwanga ababakhumbule bashintshe ibongo ngoba basabazi bona. Ndabezitha kulombhubho wethu namhlanje yilaba babesihola, ingakho ukhona. Owanamhlanje ke obusudlulele ngoba sasinondaba ezitha. Namhlanje nginamabhishophi amabili angcoba. Babukhabazela abayabamboni, ngicela ukuphakamisa bishop ngoba ngisazoshumayela nje ngiphinde nikhuluma nginiphakamise, kodwa ngaba yihlaza akusona isiZulu uma ngingashumayela amabishop nje ngingazange ngowabalula angcoba. Babumkhize sisempophomen.
Bishop uba uBishop Manyathi sasiseseketheni yase PM Bheki eSweet Waters. Siyabonga kakhulu bazalwane, bengithi angidlule nje, ngiyabonga sihlalo event ukuthi sibe la. Singena ke kule nkonzo bazalwane engizoba mfushane ngoba uhlelo lethu lude. Uma sibheka ilizwe eselifundayo namhlanje esoshumela kulona lethu kubhubha kwabaseGibhithe olwandle olubomvu. Uverse 13 uthi ningesabi ngalutho. Kusho uMosi etshela ibandla lakwa-Israyeli, isizwe saka-Israyeli, uthi ningesabi ngoba laba enibabonile anisophinde nibabone. Ngifuna ukugxila la kuverse 24. Sihamba emhlabeni sinezitha, sinezimpi esilwa nazo. Uhlezi kule nkonzo namhlanje abakufuni ukukubona la uhamba ngakhona. Kwathi ngomlindo wokusa uJehova walunguza impi yaseGibhithe. Walunguza impi yaseGibhithe. Uma ubheka ifu elalihamba nabantwana baka-Israyeli nabaseGibhithe, kwakukhona ifu elalihamba phambili. Kodwa mebona uJehova ukuthi impi yaseGibhithe iyasondela kwabaka-Israyeli, wajika waba ngemumva kwabo waphakathi kwezizwe embili. Uma uJehova elunguza ifu elalikhona, wathi mayibheka impi kodwa wayidunga uJehova impi. Yingakho bakwazi ukufika olwandleni bomvu, wathi Mose phakamisa induku yakho anqamuka amanzi ukuze abantwana baka-Israyeli badlule bahambe emhlabathini owabileyo, ukuze mabefika laba abaseGibhithe uphakamisa induku yakho libamukise ulwandle. Nawe enkingeni zakho uphila nje kuze kube manje, ingoba uJehova ubhekile ifu lezitha ezikulandelayo, waseyimpi nefu wayidunga uNkulunkulu. Abanye abantu banenkinga ngoba abayibelekelanga izimpi zabo zize zibafice ngoba bayangabaza. Nathi njengaleli bandla uJehova uyawelunguza, wayibheka wayihlola impi, wasebuyela ngemva kwethu nefu bangabe besasibona abazalwane. Wakubheka mawudrive imoto ulandelwa ezinye ngemumva, noma ulandelwe le ocabangayo ifanisa nalo muntu ohlala ehlupha njalo. Wenze njani? Upress accelerator. Amen bazalwane. Idlule ngoba isakubona ngoba uJehova usedungile ubutha phakathi kwenu nalo kade kulandela. Usizile uNkulunkulu sisonke bazalwane, uhlala edunga izimpi zethu. Kwesinye isikhathi uthi uhamba nekholwa
kanti uhamba nomuntu uNkulunkulu uvesa asemdungile kanti ezokubulala ngamanye amazwi. Sihamba endleleni siyahlabelela mawubona umzalwane ujabule kanti ugqoke nanku umzalwane ugqoke isikhumba semvu. Haleluya bazalwane. Ngithi ke ekseni namhlanje uJehova idungile impi yakho. Wadunga nezifo zakho. Abanye bavuka ebhedlela. Abanye baqala u2026 benenkinga kodwa bazalwane namhlanje sila ukuze ufone ukubona isitha esodunga uNkulunkulu. Onikeza umuntu imali yakho umtsheleke imali. Ubone ukuthi isitha sakho uzosiqala kanjani. Haleluya. Wasiza umuntu umgibelise noma esemotweni kanti awazi ukuthi insuku zakho sezibaliwe. Ingakho sithi ngelinye ilanga abantu kuhle baqhawulana enkonzweni ngoba umbona umuntu akakwazi nokuhlabelela ngoba nasi isitha sakhe eduzane kwakhe. Kubalekile bazalwane ukuthemba uNkulunkulu. Uthi uMose kubatwana bakaIsrayeli lalelani qinani manje ukuze uNkulunkulu abe kanye nani. Ngiyethemba emaseketheni bekuthiwa khokha imali yomgubho. Baningi abathola amagama abagxekayo abanye bethi ngathi ngaphumeleli lento kodwa uNkulunkulu wangena bayidunga impi. Haleluya bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ekseni asihlaleke sikuye. Bazalwane singasuki kuye asihlale sikuye. Ngoba yena uJehova ophikisayo ngekhathi zonke. Asihlale sikuye singasuki kuye. Haleluya bazalwane. Sikule nkonzo sizoya emaphasikeni ungawuthatha umthwalo ngonyaka odlule ngoba lo mthwalo uthwele wabuye usunuke ephasikeni. Haleluya bazalwane. Ngelinye ilanga ngisewumfundisi ngisahamba senkonzweni ithi indoda eyumfundisi esasihamba naye ithi hayi ikhona inkuku yami la esikhwameni. Haleluya. Saze sabuye eGoli lithe ukhona umphako ikhona inkuku yami la. Wathi mesehla ngathi baba inkuku yakhe asayidlile nje. Wathi hawu sengikhohliwe baba ungubane. Obheka ke nawe khona abantu ikhona into yakho kodwa engakunikezi yona. Haleluya bazalwane. Sikhuluma ke ngalenhlobo encisha nayo. Ilithe nje ikhona inkuku yami. Yayenzela ukuthi ihambe nje ngemoto kaMfundisi Mahali isuke la iziyofika eGoli. Inkunzi mala ngilithe inkuku khona ngithembisa inkuku. Siyambonga uNkulunkulu ekseni. Ngiyathanda la uNkulunkulu bethi athi yena uMose enibabonile anisophinde nibabone. Uyabazi nawe abakuphethe kabi. Uyabazi nabangakukhulumisa. Uyabazi nabakuqambela amanga. Baningi abantu bathukiwe babeletha inhlambe emahlombe abo nasemhlana bengenzanga lutho abantwana babantu. Kodwa ngifuna ukuthi kulabo bantwana uJehova uzoyidunga impi. Nalokho uNkulunkulu anibusise nonke egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Ngidedela ke umphathi wohlelo ngibheke ke isikhathi thatha ke umphathi wohlelo uNkulunkulu akanibusise egameni leNkosi uJesu. Amen. Sinonkosikazi